Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithembiso ngikwaNdlozi. Ngicela maqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubo okwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukele ezibhlungu OwayenguNgqongqoshe okuhlalisa kwabantu kwaZulu-Natal, aphinda abe ilunga le-ANC uJomo Sbiya, umbandakanye kwenhlekelele yengozi namhlanje kuseni. Kuba kokuthi le ngozi yenzeke ngesikhathi imoto kaNgqongqoshe ithelana phezulu nebhasi emgwaqeni weN2 esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kanti abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko emva kokubekelwa ngale ngozi, kanti abalimele balashele endaweni yesigameko ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela. Kanti wembukeli imbangela yengozi ayikaziwa kodwa amaphoyisa asaphenya. Nhlanhla leyo akekho oshonile kule nhlekelele yengozi. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuyivo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo. Ngithi sale kahle.